Ngiyabuka ubuhlungu obenzakalayo endlini yakwethu emnyama ngoba lempi ekhona echithekile, noma ngabe kuthiwa mhlampe siyibuka ngenye indlela sithi sizolungisa, noma ngabe siyibuka ngokuthi siyalaya, kodwa njengamanje siyabona isicindezela ngoba siyabona ukuthi impi le. Sike sizwe-ke abazali bethu bekhuluma ngokuthi.